phela mfethu ngabonja nje lapho ekhaya ngibuzwa kuthiwa ubaba wengane uba ungikhulelisile. Lapho ngangazi ukuthi ngithini kahle ngoba manje la ngangimaze ehlala khona ngangazi ukuthi ngeke ngimfice khona noma kuthiwa ngiyaqhutshwa ekhaya ngiswa khona. Kodwa ngani nokuthi ekhaya suke ungacelwa phela uma ubuzwa kuthiwa umithi soba ngoba basuke befuna ukumazi. So manje ngathi ngiqhutshwa ngathi ngizobakhombisa la ngangena khona esicabheni engangena kusona ngaphuma nesisu. So mesahamba saya khona mesifika khona kuthiwa lowo muntu akekho. Angiphinde ngikwamukeleke mbukeli ekhaya igama uGugu Msoleka Mthombeni bathi uLwandle olungawela umuntu olwela wasokondla ubaba nabakwazi ukubongela. Ngikwamukela kuyona ke iNetsazeka TV lapho suke sibhalelwe khona ke abantu ke abanenkinga bethi ke istory sami umuntu esuke khona eshara khona istory sakhe esho ke inkinga abhekene nazo futhi nokuthi ke omunye usukufuna ukuconfessa afuna indaba yakhe ukuthi idlule izifike kumnikazi wayo. Namhlanje ke sibhalelwe uyena ke usisi lapha yana ke bathi umnisi wemvula ke usisi wakaMthembu ke lapha uZabathembu uthi ke njena mesibhalela Nkosi yami uyachaza ke istory sakhe uyasho ukuthi udinga usizo udinga nathi singenelele njengeNetsazeka TV. Akikhumbuze ke lana ke mbukeli ukuthi siyabafihla ebusweni ngoba asifuni nokuthi bavele asibenza ama celebrities noma sibadumise ahlekisi ngeenkinga zabo kepha sifuna ukuthi basizakale kuzona izinkinga zabo. Asifuni kube noshintsho emphakathini babukeke ngenye indlela ngenxa yezinto abasibhalele zona. Ngikwamukele ke siswami kunjani? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila ke mamthembu ke usisi ngifuna ichaze ukuthi ubani igama nanokuthi uqhamukaphi. Igama lami sisi mina nguZaba wakaMthembu. Ngiqhamuka le kwaMaphumulo ngize la eThekwini ngenxa yeinkinga ke esinazo esibhekana nazo nsuku nosuku. Yebo sisi. Mhlambe ke usisi wami nje mase usichazele ngiyibonile mina i-email ngifundile i-email. Mhlambe ke nosekhaya phela ufuna ukwazi ukuthi kwenzakalani mhlawumbe uyichazele wena ngifuna ukuthi kube wena kuyichazela istory sakho ukuthi yipi lenkinga ke istory sakho sithini yipi lenkinga obhekene nayo. Wesisi lana ngiyaba nenkinga enkulu kabi. Ngathi ngifika nje la eThekwini ngisanda kufika ngabe sengitholana nayo nobhuti sathandana naye ubhuti lo kumnandi kuyonke into ihamba kahle. Ayikwathi kuhamba isikhathi ngase ngazizwa nami njengomuntu wesifazane ukuthi angikho right ngavashela ekliniki ila ngathola khona ukuthi ngibambile. Mengibuya kahle hayi ke ngenxa yokuthi uthando lwethu lalu right ngibuyele kuyena ngimtshela usithandwa sami ukuthi baby ekliniki kuthiwa sengibambile kanje and bayasola la futhi ukuthi ngathi amawele. Wajabula ke lapho ke waze washo ukuthi nakubo nje akhona amawele njengethini nje abantu bathe kuba ufuzo ukuthi bafike wele ekhaya noma uyalithola. Wajabula kanjalo ke wajabula akanti angibuzange langeni. Kwaphela nje inyanga hayi inyangana nje ngathi mhlawumbe ngangisengino 4 months kanje ngikhulelwe umuntu wahamba njengomuntu othatha umsebenzi kanje. Salokho esifonelana hayi tukutuku nje emva kwalokho ngiphindange ngamuzwa ecingweni. Sengithi ke manje nami mhlawumbe ake ngize la cause manje sesihambe kakhulu isikhathi nabantwana sengibeze ngateta and manje sekukuningi babili ngingedwa angisebenzi. Umthwalo usungimile ngempela la emahlombe angazi ngenze njani mhlambe nani ningangisiza ngendlela enijwayele ukusiza ngayo abanye. Alright ke siswami ngiyakuzwa ke lapha mamthembu uchaza ukuthi wahamba eyothathwa umsebenzi washintsha wenza kanjani washintsha iprovince noma kwenzakalana. Manje angisazi kahle ngempela ukuthi kwakuyiqiniso kwakona lokho wayengitshela khona because manje angisamtholi nasocingweni angagcina ngazwanga nala umsebenzi uthi wafika khona noma mhlambe kwase kuyindlela yokungibalekela nalomthwala ngishiya nawo. Umuthi awuzwanga noma umsebenzi emsebenzini wafika khona yena wagcina ukhuluma nawe ela. Yebo sisandawonye ngala ukuthi umama ngizohamba nomsebenzi kanje sofonelana ngizolokhe ngikufakela nje imali lezo nalezo njengomuntu okhulelwe yebo. Kodwa wabe nje ngumphelezela ihamba nezimpahla zakhe kwabe ngimfonela sengizama ukufona kwabe ukuthi voicemail. Wazama ke mhlawumbe ke nobe seyihlobeni ke noma kubangani uthola ukuthi kona ke usaphila ke wona ke. Ngazama mfethu ngazama ngoba kukhona abanye waiter abafuwabo kahle yena mina siqala ukuthandana. Uma ngifika kubona bathi hayi ubhuti nabo oweqashile lana endaweni kanje so manje njengoba ahamba nje abamazi ukuba wabe seshonaphi. Mhlambe ke phela sinazo izinkundla zokuxhumana ke okay umuntu umthongo ngoba uyasho sihlanelele eThekwini awukwazi kuba but sinazo izinkundla zokuxhumana mumchecka ke la ku Instagram Facebook awumthoni nje nhlobo. Dadewethu angimtholi ngithola i-account yakhe endala nakhona ngiyawashiya ama message kodwa ayikho nje yake yangiphendula ayikho yake wona muwabuka kanjani active ama account akhe.
ekhombisa ukuthi cha mina ngiya kulento ukuthi mhlambe ngenza ukuthi wavelelwa inkinga esuka la. Ama-account akhe active mfethu ngoba ikhona enye eyaka Instagram iyona ke engijwayele nama-post amasha ngike ngiwabona ukuthi masha yebo usaphila yena kodwa manje kuwukuthi ama-message ami engiwamsendela wona akukho abuyisala back kumina. Akukho manje awukaze phela khona umuntu ukuthi masenilele nje esifubeni sethu kubotobotoza kahle nixoxe phela akutshene ukuthi uqhamukaphi indawo mhlawumbe akaze ahlawumbisene nokuthi ke owakiphi indawo mhlawumbe isigodi ke owakusiphi ukuze sikwazi nathi ukuthi ke sithi ukufuneka ngakhona ke washo wathi uqhamuka le ngakoStenga ngaseStenga kodwa manje sengizamile nokubhalela kulezi ezinye abantu abasizayo ukutholeni abantu asebadukile ngizamile kodwa hayi bengakasizakali sisi. Mina ke siswami ngifuna ukwazi ukuthi ke nje ekhaya yakho na ke bathini ke mayelana nengane njengoba nobaba wengane engaqhamuki ngoba siyazi ukuthi thina ke abantu bakaZulu bathina abantu ke abamaZulu kusesikholelwe ekutheni kakhulu uma umuntu ingane kweyoqala njengoba nawe ushiya ukuthi ingane zakhe izoqala mawele naku wajabula kufanele lezi zinto zokuthiwa ugeza umuzi zonke lezo zinto khokhelwa izingane bathini abazali. Phela mfethu ngabonja nje lapho ekhaya ngibuzwa kuthiwa ubaba wengane uba ungikhulelisile lapho ngangazi ukuthi ngithini kahle ngoba manje la ngangimaze ehlala khona ngangazi ukuthi ngeke ngimfice khona noma kuthiwa ngiyaqhutshwa ekhaya ngiswa khona kodwa ngani nokuthi ekhaya suke ungacelwa phela uma ubuzwa kuthiwa umithi soba ngoba basuke befuna ukumazi so manje ngathi ngiqhutshwa ngathi ngizobakhombisa la ngangena khona esicabhene engangena kusona ngaphuma nesisu so masahamba saya khona mesifika khona kuthiwa lowo muntu akekho so kwangatheleka ehlazweni because akubatholanga imali yentombi ngangihamba imhlanga ngezamuzi ayona yonke lonto yenzeka la akasangisho uzohlangabeza ke esibhedlela nezingane abanye abantu bahlaweza obaba bezingane umndeni noma umndeni wakubo kwezingane lutho nje wena lutho dadewethu lutho ngoba nje kwaqala lapho nasekhaya mesibuyele emumva sebengibiza ngamagama eziswanya bengibiza bethi hey wena ungazositshela ngeke uzokufidana nalesisu sakho ubaba lezi ingane mengithi ngiyadla sona ke ingane masezikhona bathini hawu phela ke lapho ke dadewethu yabo kuke kuthi noma mhlambe ekhala lo munye omfana akhale uqhamuka ubhuti wami mhlambe eyiphuzele because ubhuti wami umuntu ophuzayo mhlambe mekuma weekend aqhamuke sezokubuza ukuthi le mdlwane ikhalelani la ifunani yona lana lezi ingane ifunani la ubone ukuthi kuthiwa ngikho mhlambe ngabe useyabhubuza la ngonyawo ngekho vele usaba setohweni bayakwenza yebo yabona nje mfethu kunzima ingane ke manje ke zona ke ziyasho ziyamfuna ubaba yini ke mina ngifuna ukwazi because lento ibhlungu khona omunye umuntu wesifazane uthola ukuthi akasazwani nobaba wengane akhuluma amagama abhlungu engane membuzo ubaba wena uthini impendulo yakho ngoba phela ingane muthi abantu abaloko 4 years 5 years bazombuza phela baba wabo bazombuza ziyabona nasema crash ezikoleni zabona ingane sinobaba wena uphendula uthini yazi kuvele kushisa inyembezi emehlweni sisiwami kuvele kushisa inyembezi emehlweni ngoba ngisuke ngingazi yabo ngale nkathi ingane ngibuza ibuza ubaba ibuza ubaba ubani nabe osibani babona ubaba babo ngivele ngingazi because angazi ngoba ngike ngisho ukuthi nabo malume obaba bakho nifunani kodwa kucace lapho ukuthi ingane iyabona ukuthi akuyena ubaba wami lo osibani obaba bosibani bayafika ethu baba uphi mama lapho nami ngikuze ngifike lemfudumalo nokucasuka sometimes ngizithethisa ingane ngizikhulume kabuhlungu kodwa ngibuye ngidliwe nembeza mina nami iqobo lami ukuthi nami kuyimina ngingawubuza lo mbuzo mina ke ngifuna into engifuna ukuyazi ngaphambi nje ukuthi sivale ngifuna ukwazi ukuthi ikuphi ofuna sikusize ngako ke ayikuthiwa siyamthola yini thina ofuna sifike sisho ke nini ofuna siyenze into engangisiza ngayo bosisi bami ukuthi mekwenzeka mhlambe nginimthola noma ningitholela yena ukuthi ngiyacela abantu ukuthi akadingwe yimina manje sengenzela izingane zami zabafana and ingane yomfana uyayazi ukuthi ukuze ikhule iyamdinga ubaba wayo nami la ngihamba khona ngihamba ngiphelele endleleni so naye kuyadingakala ukuthi olakho uhlangothi alidlale angisafune ukuthandana naye angifune lutho kuyena kodwa nje ukudlala indima einganeni zakhe yebo sisi
Hey uyayizwela ke lapho ke mbukeli ke ekhaya ke nje kuningi okwenzakalayo kuningi okwenzakalayo angazi nami ukuthi kwenzakalani yabo nje kubhlungu nakumina kubhlungu umuntu wesifazane ukuthi ngoba uyasho sesulala uright uthando labo beqhubeka kahle but manje sekhona ingane endingane zabafana semdingo baba wazo angazi kanjani angazi manje ke siswami into engifuna ukuyazi ingane njengoba usho awusesho ukusebenza wenza kanjani. Phela ayikho enye into mfethu ngaphandle kweqolo leli esalinikezwe uhulumeni nalo elihamba liphelele endleleni nokuhamba ke ngize ngisemncane ngimngaka kwamina sengavele ngathatha nje ukuzitshela noma ukuzani ukuziphakamisa ngakubeka eceleni sengiyahamba ngibambe lapha amawashing eMandiyeni ngiwashe ngibuye nezikhaftina ezifaka ukudla ko Brian bamandiya ngizoyifida ngenzela ukuthi izilale idlile kuthi kufika lokho kweqolo kube kuzo eda nakho ize kuphela la kuphela khona kodwa ngazi ukuthi ngisazoya kowasha lapha emaphentini amandiya bafide sisiwami kwaze kwabhlungu mina into engifuna ukuyazi yabo manje singaloku ngesidembesela sibhekane nale igama lakhe lobhuti nokuthi wakaba nesibongo kungenza vele ukuthi wayitshela igama engalona basi bakhona mhlawumbe abanye azobagila noma abanye asefikile kubona uyibiza ngaleli igama mhlawumbe khona omunye ozosho ukuthi hayi usibani bani kwaqondana kangaka usibani bani lo asuke endaweni ewukuthi ezangala ngokomsebenzi futhi uyinegama elokuthi nesibongo sokuthi ayiyena igama lakho kwakuwumthokozisi Nzama Mthokozisi lapho ukhona angisafuni lutho kuwena ngifuna ukuthi uzonakelela lezi zingane noma athiwa wawushadile noma athiwa unomndeni lapha ngizile ukuzoxabanisa lokho sengenzela lezi ingane nje nami engingazazi engiyifunela ikusasa elingcono empilweni mhlambe nawe uma ungasungenelele ngeke ikhulu ingane zami zibe mhlambe umhambe uhlale emgaqweni kanjani ngoba nami ngiyazama ngendlela engizama ngakho kodwa ayi ngiyawabona amandla yaphela. Sizozama ngempela nje nathi ukuthi simthole yena na kanjani ngoba nje uyaphila ama social media akhe onke right active sizama ngempela ukuthi simthole ngoba ingase senzele ingane njengoba esho lapha yana ke usisi ukuthi akafune lutho asafuna ukuthi baqhubeke nobudlelwane babo kepha ufuna ukuthi baqhubeke bakhulisa izingane imazi baba futhi afuna ukukhuluma kambi einganeni ngaye akhulume kambi ngoba akazi naye ukuthi isiphi isinqumo esamenza ukuthi ayishiye izingane angaphinde abheke emuva ngenza futhi ngempela ukuthi nje besho ukuthi wena unkosikazi wesesaba ukusho futhi nami ngiyimina ngingathuka ngumuntu wesifazane fosha nawe seswami wathuka uzokuthiwa amawele hayibo kwasi singathuka kodwa ngaba nalokho ukuthi sinesithandwa sami siyazwana kuzoba lula uyabona uthole nomsebenzi uNkulunkulu usiphendulile imithandazo yethu kanti angazi ukuthi umsebenzi lo liyandiza ijuba awulandi nichuthiwe futhi lihleli khona hayibo kuhleka nomafika hayibo yazi ngempela kuhleka ngisho kufiwe inzima le ndaba lena but nje sibonga kona ukuthi usisilona akafunanga ukuyibeka phansi uyayikhulisa nje kahle ingane zakhe uyasho hambe zama nami noma ikephi lapho ke angasathola khona amatoho ukuze akwazi ukulala edlile nezingane zakhe sibiza abantu abakanjena ngempokotho kulona impela igabade leli impokodo yokuqina ngoba nje uyakwazi ukuthi yena anakekele izingane zakhe asho ukuthi mina sekufanele ngihambe ngiyoqoma ukuze ngikwazi ukuthola omunye umuntu ashiye izingane ekhahle bayishiye nogogo noma nosisi wakhe noma nomalume nje besho sengane sinomalume but uyibambela yena mathupha ufuna ukuyikhulisa izingane zakhe ayibone ikhula phambi kwakhe manje uselwela ke ukuthi ubaba wazo abuye empilweni yazo not empilweni yakhe umama empilweni yazo izingane azokhulisa izingane sina ke sinetheze ka TV sisho njalo sisinje sizomsiza ngempela ke nje usisi lana nawe ungasibhalela mekhona inkinga onayo usibhalela lapha kwi-email yethu ukuthi kwahlala unethezeke@gmail.com mina igama nguGugumseleke kaMthombeni bathi ulwandle lingawela umuntu olwela wosonkondlo ngoba bona bakwazi ukubongela sicela nje ngempela ukuthi Mthokozisi Nzama Mthokozisi Nzama Nkosi yami siyayicelela nje ngempela ukuthi noma athiwa ukephi noma athiwa ke unayo unkosikazi asafuni lutho futhi nomama uyashisa akafuni imali but udinga ube khona empilo ngoba kunezinye izinto ezidinga ubaba nje ubukubona ukuthi nawe uzidinga ubaba noma nawe ngathiwa ingane uyikhulisa wedwa bezomdinga umama futhi ezinye izinto bona thabo lokhu ke sekudinga umama ke nikwazi nani ukuthi nibambisane nikhulisa ingane zenu nobabili nalowo muntu osekhona empilweni yakho naye umtshele ngeingane ungayifihle ngoba ingane ayifihleki mina ke nguGugumseleke kaMthombeni ngithi nje sisaya ke nomthokozisi sobona ukuthi kwenzeka kanjani.